Ngizwa kubo ukuthi hawu, ikhansela lele kade lila lizoduduza lase lathembisa nje ukuthi la bantu abenze le nto lizobathola kanti ilona. Lapho bethi ikhansela nenduna bane-stress, yezwa ama-stress levels aku-1000 mntakabawo, cause wow ke sana. Lapho ikhansela biza umhlangano lizokhuluma ngani mayelana nale nto le yenzeka la emphakathini yokulahleka kwamantombazane. Ngicasula yezwa laba. Nayo. Hey, uBheshu Bandla, cela nimuze usethini manje? Into engiphathisa ngekhanda nengigulisayo iyodwa nje. Ilo detective wenu ontekenteke osengime la emqaleni engizophalaza kungekudala. Yebo, wena nje oyekela intombazane yabaleka. Ngathi uyayikhohlwa nje leyo detail leyo.